Okay, sanibona ukuthi njani? Saphila. Igama lakhe isibongo nokuthi uvela kuThempeli. Okay, mina nguzinhle Mnyandu, ngivela eVukani Thempeli. Yeah. Mina nguMbali Dwayisa, nami ngivela eVukani Thempeli. Okay, bosi siyabona nizobe kahle nasenabahle. Senichazele nje feeling ebekho loniqalile ukuthi uqale wenzayo lena mawuthi abona uqala wesingaki injani nje feeling sophakathi afana wazi. Oqala nje, oqala sijabule kakhulu, uyithina amakhosazana avulele ezitshawu lesisisha. So sizizwa sijabule kakhulu. Noma sisemgidini lo wes4 sesiyoqeda uthi isikotshi. Lo eqalile nje awu sijabule. Noma uqala sasitholwa unyaze. Nani lo zidale noma nontshontshe. Awu phela qalwa khona. Hayi aqalwa khona. Qamqala 3. Yebo. Manje nibheke ukuthi mhlambe niwenze kuze udlule iminyaka emingaki noma selithatha noma hayi sahleli. Lubo anti. Hayi. Ayo ankoda nje. Okay, mhlambe ngiyathanda ukuthi manje lokugcina ngithanda ukuthini kubantu abaninukele njengamanje into eniyenzayo kuhle bani. Sithanda ukuthi sijaga singamakhosazana sigcine njalo indlela esenzayo. Ngoba basinika umfutho nje mebeliwe bekhona. Yebo nanokuthi yena siphathe kahle nje ngoba sisibona masisehla abantu ngendlela abasibuka ngayo. Yes. Siqhube nje sibe yibuko zonyazi sabonga. Hayi sabonga kakhulu. Igama lami ngofezeka ngwakhuboni ngiqhawe eMaritzburg emzokhanya uThempeli kumshumela uMhlangano. Igama lami nguzinhle ngwakakhuboni ngiqhamuka eMaritzburg entwenhle Thempeli phansi kwamshumela uShanki. Hayi Maritzburg kumele ngabe yakhe. Amakhosazana amaningi kanje. Cama kodwa nichazele ke into ngempela nayo noma nichazele uhambo lwesikontane kuze kuba la. Ninjani nje ukuzizwa ngaphakathi nje ushembe umthandana iqala ngani yonke impilo. Sizizwa sijabule kakhulu okunye sizibona sibalekile kubaba ngoba kukho konke kuqala kuthina nje wayeseshilo nje ukuthi ngoba sesihambile saya intanda usungenile umhlangano kaJuly njoba kuqale thina sinto abayepheza sizizwa sijabule kakhulu ngalokho okwenzekayo okusho ukuthi sibalekile kuleli bandla. Nazo shokatho. Hawu usekusho konke nje nami bengizokusho. Kodwa ke kubaba wethu sikhombisile ukuthi kube inkosazane kubalekile ngoba yonke into iqalela kuthina. Izigcawu ezintsha iqalele kuthina siyoba semlandweni nje ukuthi yonke into iqalele kuthina. Hayi nathi singabantu nje inkayisuthi nabanje bebandla ukuthi siyaqhenya kakhulu ngani ngathi ngaqhubeka niphathela. Mhlambe khona mhlawumbe babo behamba bathanda kakhulu into eniyona mhlawumbe umuntu akakholwa noma usiyakholwa uthola umzima endleleni yakhe. Mhlambe nje okuyi advice ongamnikeza wona ukuthi eqhubeke uhambe nonzima ngayo. Okuwukuthi kumele uyiphathe kahle and kuleli bandla mangabe utatazela izinto oyifisayo zigcine zingenzekanga kahle kumele ube nesibindi mase ufunda ukuthi kumele ubekezele izinto ukuze zihamba ngendlela ofisa ukuthi zihambe ngayo ngoba uma ungabe utatazela izinto azihambe ngendlela usheshe uphelele endleleni. Yaphila osisi bazobasoba kahle babahle osisi bakabani. Siyabonga. Mina igama lami nguyamkela wakashangase eKamaphumulo emthethweni Thempeli. Mina igama lami nguSinethemba ngamtshali ngiphuma lapha eKholenzo. Ngiphethe umfundisi uDladla ngiphuma eThempelini Khuphukani Thempeli. Oh, Sinethemba. Yebo. Ngicabanga ukuthi usukile esikoleni lesimsini manje. Phela nje sihleli feeling injani lokho usuka la usuka khona entanda uze ube lana. Injani feeling? Hayi engingakusho shema hayi kumnandi ngifuna uqamba amanga kumnandi kube kuyangathi nje ngabe ngoba sesizovula imvulo yokugcina kusasa ngaba sigcina ngabe siqhubeke ngoba uyabona nje kusagida thina sonke ngoba nila nizobona thina nawana ama fruit ushembe uyasipha Ngiphushembe nayizolo thanga wasipha naye hayi abenthanda uJehova yazi intshumayelo lelo shumela ngathi ngangaphubombele ababaningi bona leyo nhlanga nakhona ngizoluluma ngishiye ngilume ngishiye ngenza mangigula ngilidla ngoba phela sezulwini yazi kufana noma siyolalisa ubuye ukhathele usho ngenhliziyo uthi hayi cha angigidi kodwa na uvuke ekseni uthi hayi cha ngiyakhona uNkulunkulu uzane isifundaze kibe inkosazane kawonke ngithi uzama la awusulate mhlambe obani awusengilate nina ntazoqhubeka isikhathi eside noma senisuqala noma senzibo awulutha siye emntweni asabambi kusamnandi sayideli cha siko anti sisafuna nje ukufunda siqede sisebenze nje sike sibusise
because yabuka lapha emakhaya mhlambe babo uma sefisa ukuvusa imizi noma haniko Hawu cha sikabili. right Sisara. mhlambe kuyingane kengane sakhe isifo esincane noma mhlambe ingane ngisho emjidini ezibelayo ngathanda ukusiza ukubona ukuguguza la nebuzima elibhekana nabo ngoba phela namakhosana ngiyazi ukuthi ngizile emzini kakhulu. Hawe singakusho nje ukuthi zibambe iqina akukho lula kona la sibambe khona kodwa mawucela nje ukuthi uNkulunkulu ebe udondolo lokuhamba. Manje uzokhuluma nami kodwa. Sabona sisi. Yebo, sawona. Esichaza ubani abani uma lithi ithempeli mhlambe isiphi isikhundla mhlambe akasibambe indlela uma sikho. Sanibona ninjani? Ngusinegugu mina wakanxumalo, ngihlala eHlange. Ngithempela enhlala kahle ngaphansi kwamkhokheli uMambatha nomshumayeli uMbatha. Ya. Uzubaqhenya ngawo. Bayiqhenya kakhulu phela sengiyiphathile. Usuphathile. Kakhulu. Awushathi usuyaqeda. Sekuchazele sisifile kanjani ukuqaliwe nje ngathi imvulo yesi4. Ukukhona kwenku kusukela nje entando uziwe manje uzama ukusichazela imizwa onawo njengamanje uba ushembe emkhumbule kangaka enithande kangaka lo. Eish, ya Fika khona. isinyembeni. Angazi cha kanjani kodwa nje kukhathalekile khona leyo happiness kodwa khona nalokho kukhathala. Kodwa futhi ayike into esiyenza sesiyaqeda. Sikuselo ukugcina kusasa. Kodwa nje siyabonga sibonga lelo thuba. Yeah. Sisi sizoqhubeka isikhathi eside noma sizothathwa noma kuyozuba anti siyathanda phela kwazi insizwa nazo ziyabuka la. Nusisi sebamthathe la Mdletshe. Insizwa Mdletshe. Sesithathiwe lapha kaMdletshe. Sesimbuka nje ukugcina usuku. Okugcina sengihambile nje. Sisi ngoba usingathi unohambo olude ukulona lelo hambo. Mhlambe yini ungayisho kwinkosazana esakhule esencane akhula zesema university. Yiba ubone kunzima kanje emhlabeni into yashembona ngathi ayike style yini. Mhlambe yini ungayisho kubagqugquzele ukuthi nabefike mhlambe izinto sokufike kuyona mhlambe ezibhedlela. Alright, ethempeleni ke amakhosazana la akhulayo ngeke wachazele ngithi ayikho into ebaleke njengomntombi. Futhi ayike into enza ukuthi uyiqhenye njengomntombi. So ngesikhathi usakuleso stage sisebenzise ngoba siyadlula. So isikhathi somntombi siyadlula asifani isikhathi nanomsiphi yabo. Yeah, ngesikhathi usakusona zimisele. Zama ngayo yonke indlela wenze yonke into enziwayo ngoba kuyadlula mos. Yeah. Hayi sisi siyabonga kakhulu. Siyabonga.